Mangivuka emehlweni uhlupha kubhalwe kimi. Yina ngibuyela yamuzo jekeleyo. Igama lami mina uGatsheni. Ngakhona la endaweni kwaNdlovu ngale kwaNkundla. Usingcala Nkosi. Cha akukuningi engize ngakho. Sinesifiso ke njengoba ngisebenza ngabantu, nesifiso sokusebenzisana nomphakathi. Ekutheni masithola ishumi kube khona ingxenye yaleshumi esitholile esala emphakathini njengoba sisebenza ngabantu. Ukhona osebenza la ekhaya? Akekho. Pho kuphileka kanjani? Kusho ukuthi besiphila ngemali yasemgwaqweni besemgwaqweni mina. Oh. Ngase ke ngene empesheni. Base beyangikhipha ngemgwaqweni ukuthi sesiphila ngale empesheni. Kwenzeka-ke ngahamba la njengesakhamuzi. Isimo sala ekhaya sangithinta kakhulu. Ngase ngixhumana nommema ongumphathi wami. Wasekuveza lokuthi kufanelekile ngayinto enhle ukuthi njenge celebrate kube khona abantu abacelebrate izinto esizenzayo. Sayikhanda ke kuGatsheni Foundation. iGatsheni Foundation ayizukuba lutho ngaphandle ukuthi ucontribute wena. NgokweBhayibheli unikela kuba khona okutholayo. Njengamanje uGatsheni eshayikhwela ngalendlela siyacela isiqalo lesi hayi ukuthi sesiqedile, kodwa bathi charity begins at home. So kubaleka kakhulu ukuthi si contribute ngendlela singa contribute ngayo ukulekelela nanguGatsheni simcelebrate nathi njenge artist lethu elishinje impilo zabantu. Ngizizwa ngibusisekile futhi ngiyacela uNkulunkulu lokhu azonginikeza khona ukuthi uNkulunkulu ampha amandla nakwabanye abasize ngoba ezosiza mina, ngoba lokhu akwenzile akusikukwazi kwakhe nokuhlakanipha kwakhe, ukwazi kaNkulunkulu futhi nomqokele lapha uNkulunkulu ngoba yonke into esiyenzayo emhlabeni sithembela kuNkulunkulu umdali wethu. Angazi ukuthi ngathini. Uyajabula naloko afisa ukusenzela khona kwendlu. Kumanje nje ngoba nje ngilibuka lishintsha. Cabanga ukuthi umuntu uzolala thini. Siyabeka nje amakani sikhoselise, sikhongozele. Mase siza ukuthi amathonza siyashaya emzimbeni, sithatha amaplastiki semboze ingubo ukuthi kungasizi imanzi. Ngoba kenze ukuthi liyena nje kuzosa futhi lokulisana singeneka indawo. Ngithi Nkosi yami mntakaGatsheni lokhu okulethile la ekhaya kwaNhlengethwa. uNkulunkulu akwandisele nasedalweni zakini. Umsebenzi wakho owenzayo uqhubeke njalo, ungemi ndawonye. Uzusize ngisho abantu abakho. Dlulisa nje ngonokubonga Nkosi yami ukuthi ngokwesikhiphe lokho esiyikho mhlambe nathi okwesifane nabantu bonke. Ngidlusa nje ukubonga okukhulu. Uthi kokwenzeka nini sesohlalela ethembeni ukuthi uNkulunkulu ubonile ukuthi indlela esingasizakala nayo nathi iyo le. Ngiyabonga nje kakhulu. Namuhla umuntu usunethemba lokuthi naye kusasa uyogciniselela endlini ephilayo engumuntu nje siyabonga. Lo muzi lo uGatsheni asisihlobo neze kuwo, kodwa umuzi okhona la wakhela intombane esifisa ukushintsha. Sithe masikhuluma nomndeni ola ekhaya ke basho ukuthi kukhona esinye standard abasitholile abafisa ukuthi kwakhiwe kuso.
hayi lesi ngoba lesiyagonquka vele mawusibheka siyagonquka namanzi ayangena umathanda ngoba ubona nje amafastela adesha uGatsheni ukuthi amafastela kanjani phezulu kunjani imvula yanetha kuhlala izingane zesikole la kuhlala abantu besifazane futhi kubalekile lo muzi masiqeda ukwakha lendlu bese iyabiyeleka ukuze kuvikele abantu besifazane ezigebengwini nakomalgatshu abaphila esikhathini samanje. Ngomhla ka5 kuOctober okusuku le-event sifisa kube usuku lokuthi lendlu abantu bala ekhaya belale endlini eyobe yakhiwe uGatsheni Foundation. Siyacela ngane ukuthi nibambe iqhaza asilutho ngaphandle kwenu. Uthi uGatsheni nge5 ufuna lendlu sihande over. So nawe akube khona indimo oyidlalayo econtributeni ekutheni sishintshe nayo impilo yabantu base South Africa sivikele isithunzi somuntu omnyama. Mhlambe labantu laba ngathi bangasinda kule imvula nezikhukhula ezikhona nawe iba neqhaza olibambile. Inamba ke isike sayikhipha ne-account number ngizophinde futhi ngiyikhipha. Inamba elinked no Capitec okwamanje sisebenzisa i-account number yami kodwa i-foundation uma isina account sizonazisa inhlelo ngoba siqala la asizukugcina la. Mhlambe nakini nangakini sozesifike mhlambe nakuwe so siyishintshe impilo so silibamba iqhaza. Iyafisa Nkosi uxhasa idlulisandle emphakathini inkinga wonami nami uxhaso bafowethu uqinisekisa ukuthi uneqhaza olibambile sihlela ukuthi sibe nento esaframe esoyikhanda ake ngithi mhlambe iyayicwebezela ukaHulumeni sibhala igama lakho ake ngithi mhlambe ucontribute ngo5000 ubani wakwabani wakhipha imali kodwa ngesikwazi ukuthi sisho ukuthi ukhiphe isamba esingakanani usibani wakwabani ubambe nalo iqhaza usibani wakwabani ubambe iqhaza bafowethu siyacela ukuthi nikwenze lokhu asikwenzele ukubukwa nizobe nikhona South Africa izoba ngofakazi bethu izinto ezifana lezi ngesifihla asikwazi ukufihla isimo esifana nalezi bafowethu siyacela ukuthi nibambe iqhaza niselekelele sishintshe impilo yalomndeni siyabonga kakhulu bathandwa abazali